Nangibuza lo wesithathu ngingambuza last week. Ngithi manje njengoba mina ngangithe u-70 manje 70 years ngifuna ukuhlala phansi ngiyele mina nala nakunkositolo umsiza uthi kimi ngiphendula ukuthi hayi isho isikhathi lesingakafiki. Hallelujah. Amen. Besingakafiki impela mhlawumbe kodwa manje sekuna 80 manje 84. Yeah. Next month is 84. Amen. Hallelujah. Amen. Manje yabonga bathande kako bafunde ibandla lonke naba abapostoli. Hallelujah. Hallelujah. Abema noma kunjani noma isimo sinjani kodwa bema. Siyabonga uNkulunkulu kanye nebandla lonke. Ngibonga wonke amabandla nabazalwane bonke abasemabandleni. Hloniphe izindleko zikaNkulunkulu. Angiloko mdeke bathandi kako ngoba ngizwile ukuthi kuzoba khona ne-ordination. Abazokwedelwa. Hallelujah. Abazokwedelwa manje ngifuna ukuthi ngiyenze teaching. Ngifundise laba abazokwedelwa. Amen. Nase ba-already nje abakodeliwe. Ukuthi bakodelelweni ukuthi funeka benzeni. Ngoba umuntu kodeliwe nje wathiwa mhlawumbe idikolo elder akazi ukuthi funeka yenzeni. Yini into ebenza ukuthi aodele. Hallelujah. Siyabonga uNkulunkulu bathandekayo. Mina-ke ngiyafundelwa-ke bathandekayo ngale family. Ngicela umama mhlawumbe uziza lesitulo sakho mama usibeke la uzofunda. Hallelujah. Siyabonga uNkulunkulu kodwa uNkulunkulu nene. La lesitulo usibeke la. Lekuthole mic nawe. Nikeze mic. Hallelujah. Get off with this the ordination. Why not ordained? Hallelujah. Ye no further weather. So ordained. Hallelujah. So for the years of the most Catholic was put in see, come teaching. Seno pega la pena patina mai Hebrew. Hebrews 1 ya mai Hebrews capítulo 3. That was the start. Okoda ya mabesha na mshamba matendo matatu. Miro mtu minania ikitinga na kufoda gale ya kazi. Hallelujah. Amen. Tell food verse number 1. Ngakho-ke bazalwane abangcwele enihlanganyela ukubiza kwasezulwini kaphelani umpostoli nompristi omkhulu. Hallelujah. Amen. Ngifuna nizwe kahle labathandi kako la sikhuluma nge-ordination. Nge-ordination ukodelwa. Ukodelela umsebenzi. Manje iBhayibheli lalibeka ngosobala lithi kaphelani. Ngamanye amazwi lithi sifunde kuye. Hallelujah. Amen. Lithi kaphelani umpostoli nompristi omkhulu. Hallelujah. Amen. Phinde futhi. Ngakho-ke bazalwane abangcwele enihlanganyela ukubizwa kwasezulwini kaphelani umpostoli nompristi omkhulu wesivumo sethu uJesu. Nompristi omkhulu wesivumo sethu uJesu. Lithi sifunde kuye. Hallelujah. Amen. Umpostoli nompristi. Hallelujah. Omkhulu. Angazi ukuthi igama leli ukuthi umpristi alisho ukuthi mhlawumbe archbishop lana. Likhuluma ngompristi
lithi masifunde kuye siqaphele konke esikwenzayo sithethe lokhu yena abenzile. Umpristi omkhulu, umpostoli. Haleluya. Lithi mqondeni siqapheleni. Yini into efuneka sifunde kuye? Yini lento efuneka sifisele njengoba yena enzile? Verse number 2. Owayethembeka kuyena owamisayo njengoMose naye wayenjalo. Wathembeka kuloyo wamkodenya. Ngifuna sifunde la English. Sifunde la English. For he was faithful to God, who appointed him just as Moses served faithfully when he was entrusted with God's entire house. Wathembeka kuloyo owayemkodenya. Lo one the calling eyakhona kuJesu. Lithi iBhayibheli uJesu wabesona kanjani? Wathembeka kuye lo owamkodenya. He was faithful. Wathembeka. Ngenxa yokuthembeka kwakhe bathandeka kuJesu faithfulness. Ukuthembeka kwakhe kwamenza ukuthi uNkulunkulu amkodenya. Amen. Amen. Wamkodenya. Manje lithi iBhayibheli umbuzo manje uthi manje wena uzokodenya today. Nawe uzokodeniwe already. Uthembeke kangakanani kuloyo owabona the calling kuwe wabezokodenya. Uthembeke kangakanani kuye? Ngoba lithi iBhayibheli asifunde kuJesu. Singafundi kwabanye abantu. Ngoba uma uJesu ekodenya wakakodenya lapho umsebenzi othile ubeka futhi number 2. Owayethembeka kuyena owamisayo njengoMose naye wayenjalo endlini yakhe yonke. NoMose wayenjalo, uMoses wayenjalo endlini yakhe yonke ethembekile. How do you faithful were to the man who has appointed you? Awuneke uma usuke nje ayishakodeniwe. Khona usamboli ikholi kuwe. Amen. Wakodeni. Manje uthembeke kangakanani? Hallelujah. Uthembeke kangakanani kuye? Ifaithfulness ukuthembeka endlini kaNkulunkulu bathandekayo. Zokhuluma izinto ezimbili. Abazalwane abangafuni ukuzizwa endleleni. Hallelujah. La iBhayibheli likhuluma asele elder namadikoni. Abantu abathembekile emsebenzini kaNkulunkulu bathembeke kuphi kokweshumi, bathembeke kuphi emnikelweni. Amen. How do you faithful wena kulokuthembekile lo okodeni uthembeke kangakanani kuye? Ngekhaya abazalwane bathi hayi umfundi asomfundisi ofuna ikhaya. Amen. uNkulunkulu ukhuluma kakhulu ukuthi mawungabonakali noyedwa ezendlini kaNkulunkulu empty-handed. Funeka aphathe ngapha, aphathe nangapha. Bapostoli ngaphumula ibhasi. Kulma ukuthembeka. Hallelujah. Amen. Kulma ukuthembeka. Lento yafana nje abazalwane bakho uphela ukuthi abalizwa izwi kaNkulunkulu. Baba badizwa. Baneselwa ebadleni. Libe seliyaqhubeka. Lithi bahlanganyela izinto zonke. Hallelujah. Manje ebandleni kaNkulunkulu kukhona ukungahlanganyeli. Kukhona abenza lokho, kukhona abangakwenzi. La likhuluma ngokuhlanganyela. Hallelujah. Lethi liyosimnandi. Especially those abazalwane. Ngiyafundisa abazalwane bethema. Ngithi uma bafaka ama-CV bafuna umsebenzi. Enhliziyweni yakhe
angafuni umsebenzi obhadala kakhulu. Okay. Hallelujah. Amen. Ungafuni umsebenzi obhadala 20,000. Ngoba nofola 20,000 ishumi zakho 2,000. Amen. Manje kuba nzima ukhipha leyo mali. Funa umsebenzana nje noma mashanyele lofola kancane. Hallelujah. Ungafuni ukufola kakhulu. Izofaka inkingeni imali lofola. Hallelujah. Ngoba uzorobha uNkulunkulu. Wena ucabanga ukuthi kanjani kuwena urobha uNkulunkulu. Hallelujah. uNkulunkulu ufuna abantu aba-faithful. Asingabodeni abantu aba-unfaithful. Asibodeni abantu aba-faithful. Abantu abathembekile. Amadikoni nama-elder. Abantu afuneka babe isibonelo ebandleni. Amen. Hallelujah. Amen. Babe isibonelo ngani ngomnikelo. Ngani ngokweshuka. Hallelujah. Amen. Inzima lento bathatha umuntu ozwe izwi, umuntu okwenza uNkulunkulu nomoya ilula. Kodwa ukwenza inzima. Yokhipha kweshuka. Nabe tax shop lapha. Bishop yami sePitori leSoshanguve. Hallelujah. Amen. Ngeke tax shop ngikade zipho ngikade konke ngikade lokho ngishiye umampostor le tax shop. Ngiyakuphi Soshanguve. Yonike ngepetrolium ngisokweshumi kwami. Hallelujah. Uma ngabe fala njengamanje bekulula kodwa ngifake ebhenki bese shona khona. Hallelujah. Kodwa bekunzima kwakungibiza ukuthi ngihambe ngePitori. Hallelujah. Amen. Ngikhuluma nento abaningi abangethandi. Hallelujah. La even bathanda ifaka nabafundisi. Hallelujah. Uma ufunda incwadi kaMalaki, uMalaki bafundisi akusiyena incwadi efanele ukuthi thina sifundele abazalwane sithi letha konke okweshumi. No, eyethu abafundisi. Hallelujah. Awufunde incwadi Malakai Malaki. Sefundisa le. Malakai. Sasoko 2. Ngoba kuna abafundisi abakhekeleza kabanye, abafundisi ababadeni kwesikhathi afuna kweshumi la kweyena ngakhini. Okay. What kind of pastor is that? For Malachi 2 verse 1. Manje lo myalo ungowenu bapriest. Wabafundisi lo myalo la ufunda from verse 1. Njalo kunasuka wonke wonke lapha. Incwadi eqondene nabafundisi abayibalekelayo leshumi. Okay. Paul. Manje lo myalo ungowenu bapriest. Uma ningakubeki enhlizweni ukunika igama lami udumo. Usho uJehova Sebawothi. Ngiyakuthuma kini isiqalekiso. Ngiqalekise izibusiso zenu. Yebo, sengiziqalekisile. Hallelujah. Kodwa ngiyathuma isiqalekiso mina. Ngiqalekise bathandekayo izibusiso zenu. La iyabafundisa abazalwane abafundisi bathandeka kuphela. Ngokuba anikubeki enhlizweni. Bekani ngiyakusongela inzalo yenu ngenxa yenu. Ungenza abantu bazalwana abantwana baye bangambolela bakayi akuthola ngale afundisi udlinyawo uthi uNkulunkulu ngiyawusuka thumele isiqalekiso kwabantwana bethu. Ndinatoka sikhala ngenyawo phela. Sidawu kudla noma ngabe yini. Uyamuzwa uNkulunkulu uthini la? Amen. Akakhulumi nabazalwane la. Ukhuluma nathi.
phambili. Haleluya. Abazali bakatawo obheka umntwana kamfundisi nangela uqalile kwenza kanjani. uNkulunkulu uthi mina ngizothuma isiqalekiso nasezabelini. Abanye abantwana bathanda bayakhula bathi nyoke because of thina singadumisanga uNkulunkulu ngendlela afuna ukuthi sidumise ngayo. Sure. Kodwa ngizithuma. Amen. Haleluya. Amen. Abafundisi. Kubeka. Bekani ngiyakusongela inzalo yenu ngenxa yenu. Ngithele umkuba ebusweni benu. Umkuba wemikhosi yenu lisuselwe kuwo. Niyakwazi ukuthi ngithumile kini lo myalo ukuba isivumelwano sami noLevi simi. Haleluya. Yezwakala bafundisi. Yezwakala bazalwane. Amen. Haleluya. Amen. La iBhayibheli elikhuluma ukuthi bahlanganyela izinto zonke. Akebele abazali ake bahlanganyele benze izinto zonke. Haleluya. Ilikhona kodwa izokusiza. Haleluya. Amen. Amen. Ngoba manje ukuthi ukhipha abashumu ngoba ukhona imali. Khuluma nepaymaster yakho. Mina ngaya basafundela basayitholile. Umkhulu waseuniversity lePietermaritzburg. Ngaya kupaymaster. Ngamtshela ngakugross. For uzokhipha imali yakho. Khipha abashumu lapho. Okay. Hallelujah. Amen. Keep up with you. Make it go. You are saying hallelujah. Special number, Bafundi. Lava for the Malay Kaku. You are the king. Yeah. You are the king. Hallelujah. Amen. But you are in the scholar 2000. You never come up with one. Say, keep it to us. Hallelujah. Amen. But abanye bakwalisamba December leninga. Abakhulu. Manje kuthembeka kangakanani? Kulowa kodeni. Hallelujah. Amen. Ngoba kodeni uthomka. Kwesikhathi kolonyaka la. Ngilabo bomba abaningi lapha esontweni akafakazela umpostoli umsisi. Makuzweni ngalinyanga mayiphelile. Ngangincediswa uye ukubakhulekela. Abone line ibhekela obesizipilo. Amen. Hallelujah. Abone ukuthi na ayithathe ngapha umpostoli ngalo ngapha nami ngingabaswehlangana phakathi. Amen. Hallelujah. Manje abokho bampoke sebahamba. Basekhaya. Yeah. Hallelujah. Ayizibhale baphume bandini. Basekhaya. Hallelujah. Thembeka kulowa kodeni. Thembeka. Kwesikhathi bafundisi yakhumbula bapostoli. Kwesikhathi kodeni nabangathi foweshu. Ibandla lengahambi ngendlela lifaste. Thembeka. Thembeka. Lithi masifunde kuye. Hayi komunye umuntu masifunde kulowo. uJesu Kristu wathembeka. Hallelujah. Amen. uJesu wathembeka. Uloyo wakodeni. Bathi lethina sinto mdala. Nawe kodeni ufuna uzibona ukuthi ubani. Uzibuza kodwa ubishop lo mfundisi nomphostoli ubonile. Hallelujah. Amen. Ubone the calling. Angeke wena uyibone. Ubone the calling ekuwe. Manje uthembeke kangakanani ke wena? Thembekani. Hallelujah. Thembekani. Thembekani bazalwane. Bantu abasha thembekani. Noma nihlabelela likhulu masemnikelwa lutho. Yeah. Kanti inkohlala lapha ikufika kubone ngani. Nikibo weshu. Ibhayibheli libeka kusobala. Ithi manifika endaweni ethize, khuluma uNkulunkulu
belungu. Abantwana bakudlala uma baphuma. Wathi uma nifika kuleyo ndawo nizolima iy'thelo zenu zokuqala ezokuthola lapho. Nikhipha okweshumi nifuna indawo lapho khona umpristi khona. Umpristi ozoba khona ngaleso sikhathi. Kezwakazi. Nithathe okweshumi kwenu nikumikise kulowo mpristi. Hallelujah. Then nithi iBhayibheli umpristi kufika athathe esandleni zakho abeke ku-althara akhulule isibusiso. Nikhululeka ubani isibusiso kwenini? Hallelujah. Umuntu uzadayo kude uzofika nini le? Hallelujah. Nabo apostoli bahlale eDelmas. Nababona na. Bahlale eDelmas. Kodwa ishumi zabo ziyafika la. Bakuzela ukuthi zifika kanjani. Nabo. Bakuzela ukuthi zifika kanjani eThema. Bazanikeza indlela nje. Okay. Bazanikeza indlela ukuthi nenza kanjani. Yezwakala bafundisi. Amen. Yathisha ndithi kanti ibalulekile le. Ngoba khona muzothola abantwana bakho baxakile. Because wena ukhipha kwethu. Uma uNkulunkulu uyala isibusiso mina. Sibe phezu kwakho. Sidlulele nabantwana bakho. Abantwana bakho bazaba ngonumber 1 emsebenzini. Abangeke babe ngonumber 2. Kusho njalo bathanda iBhayibheli. Ibasa ngonumber 1. Hallelujah. Amen. Akungabe uma ngabe ubuhlungu kuwe. Yezikelela. Bese izokwenza ukuthi ubuhlungu. Hallelujah. Amen. Kanti yakulungisa. Amen. Yezwakala bathandikayo. Amen. Bantu abasha okweshu kodwa ngibafundisile thema bakwazi okweshu wesithatha babona bana abanye bathikela nokunikela la bagcina ngokunikela ukuhlabelela kuphela. Yeah. Hallelujah. Bantu abasha uma nisebenza noma uthola imali emsebenzini uNkulunkulu edimanda akusomfundisi odimandayo akusomfundisi umfundisi uyathinta nje alifuni asebafundisi abafuna kweshumi. Yazwakala basebenza khiphani kweshumi nithembele kuNkulunkulu izandla ezimbili ngapha okweshumi ngapha umnikelo. Hallelujah. Thembeka kangakanani? Hallelujah. Nithembeke kangakanani ngokweshumi? Hallelujah. Bunzali bafundisi labapostoli kusebenza kanjani? Bazanikeza indlela. Ngoba bahlale ethema. Kodwa kweshumi kwabo khona. Bakuzeni kuza kanjani? Hallelujah. Khuluma nabafundisi bakuzeni ukufika kanjani. Bayisibonelo esihle bazakwethu. Amen. Hallelujah. Bayisibonelo esihle. Kodwa uma ungakhonza uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso. Next week mhlawumbe ngeke usibuze esolweni. So ungalile. Yeah. Ukuthi bafuna ukweshumi. uNkulunkulu bathanda bafuna. uNkulunkulu uyadimanda manje. Ukuze uNkulunkulu akuvulele amathuba, akuvulele konke. Manje ngiyaqalekisa nina ngiqalekisela abantwana benu. Uthi lo uyothuma isiqalekiso. Yithi abafundisi futhi ngiyothuma isiqalekiso nasebantwaneni babo. Uma ningangidumisi ngendlela efaneleyo, yiphi leyo? Uthi simbonge uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Ugcineni lukhipho kweshumi. Hey. Kodwa ngaphakamisa dayiko adayina kule nyanga ngikhiphile phakamisana. Yo, akhona iwalo tayitile la. Yebo madoda. Bafundisi. Hey.
Sengingene. Akambi ukwenu ukibili kona. Akambi. Hawo. Kibila kweshu. Nazo zikatemu kakamuleka. Atakamitata. Haleluya. Japagama abafundi babona. Nebabona abafundi. Haleluya. Zika kengo. Haleluya. Amen. Basa ibili solele. Wabasha umapambuka nkulunkulu bafundisi. Unkulunkulu ati lowe nangiteke kuwe kutukushulisa. Wala bafundisana. Yeah. Asbafundisa basabani. Haleluya. Amen. Depois do que Tembega ganana. O tembega ganana. Ulu wapatei. Ongozo o tembega ganana. Ulu wapatei. Aleluia. Jaba ungulu la tembega. I said, none is a teaching. What I do is, if we are a true, yeah, we are a second. No more lady. Hallelujah. No more lady. Unkule wa migero so mama superstar. Nobody is in the rose. It can't be how they carry it. Hallelujah. Why kufuneka sisi siterezi tayari ingi lozu ti masketa round ekayari Yesu kankulu liti batande katoni kama hivi rwani kama hivi rwani liti Bible ongulungu wenza izingi lozu okuba zikhonze abantu bene bakhe. Hallelujah. Then the concept abantu bene ingilosi. Then inceku zakhe uthi kuzo inceku uzenzezaba ngamalanga umlilo. Hallelujah. Amen. Ibadekale amalanga umlilo. Amanye amaviki loza komanda wena. Ingilosi ziyala yike suku masiyala zithi zigade makaya zigade nemoto zetebusuku kungabilekile because uNkulunkulu uthezikhonze ingilo ungakhonzi ingilo kodwa ingilo zikhonza thina mhlawumbe kungakwazi lokho ingilo ziyakhonza bazalwane thina sesibona malaka omlilo kungalokho amadimoni ayahla bafundisi amadimoni awasondela yakhala because of inceku ney'ncekukazi kaNkulunkulu uNkulunkulu uzinikeza amandla wokuthi zibe amalanga bomlilo ziyaqothula zihamba khona iy'nceku zikaNkulunkulu bathatha amalanga bomlilo nokufa kuyasha. Haleluya. Yokubona amalanga yababona amalanga. Haleluya. Bakhona zingilosi. Thina sikhona izingilosi thina. uNkulunkulu wasetha sababhafu kwezingilosi. Amen. Amen. Ilawo mazwi engwalethakini. Nina ndokodela today. Nalaba sebaodeniwe already. Hallelujah. Bafundisi kufuneka sibheke kahle bapostoli nabo bonke. Esibaodena esibanikeza umsebenzi. Hallelujah. Besisa nokutheya ophatha imali ukuthi uyakhipha kwethu na. Yeah. Ngoba noma labalinde imali yasesontweni kodwa akakhipha kwethu. Hallelujah. Alright. Niyazwa ne? Amen. Akhuluma abafundisi bethu, ukhuluma mina. Bafundisi bethu hayi bangiphatha kahle ngalendlela bebethe mina ngiphatha kahle mina. Ngifuna mina nibe right kuNkulunkulu. Hallelujah. Ngifuna nibe right kuNkulunkulu. uNkulunkulu mayebheka asizothi nenza lokhu uNkulunkulu akufuneke kwenze. Hallelujah. Nezwela abantu abasha.
Please keep on with you. Hallelujah. Ningacinga amaphiko kuphela. Nasesikhwanyeni kuyayiwophela. Esibashile ukulimala. Hallelujah. That's the will of faith. Amen. Amen. Yes, Lord. Amen. Nobody ngikhuluma i-confirmation yasezulwini bazalwane. uNkulunkulu ubhekile. uNkulunkulu ubhekile. Hallelujah. uNkulunkulu ubhekile. Anengilethela abantwana abathathu abawu-10 lapho la. 10 abantwana abancane. Lethani noma bakhulu 10. uNkulunkulu usebenza kanjani? Ngokwesho 10. Vele nabayi okuthenga. Ushoda bangaki? Awu zabani? Okay, Alright, 10. Hallelujah. Ufuyile noma zenkomo noma ngabe yini. Oyifuyile uNkulunkulu uthi leyo mfuyo leyo. Kuleyo mfuyo leyo mangene esibayeni. Uzoqala athi ke mangene esibayeni athi lo phela induku yakhe uyabala so uthi 1 abadala 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Yeah, that's it. Yeah. Hallelujah. Amen. You are blessed. Yeah, I'm going to go. Yeah, I'm going to go. 10. That means we don't need 10 blood. 1 blood, yeah, I'm going to go. Yes, Lord. Amen. Now they 1,000 blood. Malay. I'm going to go. Then we're going to go to 9. Hallelujah. We're going to go to 9. To this position. Amen. Amen. You know what is a good soul. You know what you get it, hallelujah. Hallelujah. Because is now keep over you. I will not lie to put them about the keep over you. You have a soul that keep over you. I'll keep over you. Yeah. You have a soul. Hallelujah. It's just you have to tell you that about somebody. Says I'm going to call them. You know when you attend any food within it was. Hallelujah. How about get 17? But the chapter and the mother of one of my sister and 9. There was a bubble. What am I going to 20? What's going there? What am I going to do? But then I'm going to go anything. Hallelujah. Amen. Siamo per la quello che questo è stato quello in teaching and before the Monday andava su ne va su lì o poi naio I coni kai bonile uwe del coni kai bonile ma le potente ga na ni na uye lo ko de ni de potente ga na ni uye hallelujah quello che la così Pastor, saya mungkin tidak boleh. Siapa teman?
ngibingelele unkosikazi wami. Haleluya. Amen. Hayi nomama. Ngibingelela abafundisi nonkosikazi abo. Ngibingelela ama-elder namadikoni. Amen. Wonke. Amen. Nobaba nomama. Nabantu abasha ne-junior church. Nalabo abasahambele namhlanje abasivakashele. Ngicela sibashayele ihlombe. uNkulunkulu nathi kusukela kwaze kwaba namuhla ibe mnandi kakhulu le-conference. Iqale yaphela kwangathi i-matric farewell. Uyawazi ama-matric farewell ayangigijimisa ngivale nje indawo ngifuna amaroko angekho namasudu angekho bese niyithole ngosuku lwakhona kube ngathi i-lightning khona lenza imali angile kwesikhathi impahla zakhona ngeke zide gqoko ziyohlala eyodrobheni kuze kuyofa. Hawu siqale izolo kamnandi kakhulu bazalwane, zishayeleni izandla nonke. Mina ngizele umsebenzi olula kakhulu. Praise the Lord. Hayi ngoba awubalulekile, ubaluleke kakhulu. Okwenza ukuthi ube lula ukuthi laba abazo-ordainwa bafundisiwe. Kwenzekile isikhathi sahlala safunda ngoba asiwenzi umsebenzi kaNkulunkulu ngokudedela. Si-ordayina abantu bangatshelwanga ukuthi yini le yenziwa kubo. Haleluya. Yikona okwenza ukuthi ngithi umsebenzi olula. Kodwa yona into very serious ngoba i-involva uNkulunkulu ne-order yakhe. Ibandla umzimba kaKristu. I think sometimes kuyasenzakalela ukuthi sikhohlwe lokho. Uma kuwumzimba kaKristu kusho ukuthi kunenhloko. Inhloko uKristu. Okwenzeka emzimbeni kuyamkonsena oyinhloko. Hallelujah. That is why ukuthanda uKristu ukubonakalisa uthando lwakho emzimbeni wakhe. Ngoba ngeke uyithande inhloko yomzimba ungawuthandi umzimba. Okay. Ngoba inhloko yawo ayizuthokoza. Are you with me? Uma uthanda uJesu uzofanele uthande umzimba kaJesu ngoba uma ungabonisi uthando lwakhe ngokuthi uthando lwakho emzimbeni wakhe angeke abone uthando lwakhe. That's why iBhayibheli lithi umuntu usho njalo ukuthi uthanda uNkulunkulu angathandi umzalwane wakhe. Ngoba abazalwane siyabazalwane ubuningi bethu esikholelwe ekutheni sime kahle kakhulu noNkulunkulu ngoba kunento ethize esingazenzi. As Ben, as Pus, as George, as Ezilo, kodwa asinandaba ukuthi sibenzane abazalwane. Asinandaba. Sibiza ukungcwele ngento enceda ukuzibala. Noma ngabe kube nomuntu ongaphatheki kahle ngami anginandaba zokuphila noNkulunkulu. Angazi inkinga yilena ukuthi uNkulunkulu uthi namhlanje kuwe akukho possible ukuba right naye ungekho right naye. That's why uthi uma uze-altar uzonikela ukhumbule ukuthi awukho right now, jika nomnikelo jika uyolungisa nami because uyanaka.
Awushumayela. Ukayini wathi kuNkulunkulu membuza kubumfowethu wathi ngumgcini womfowethu na. Because he believed with the Lord right now umfowethu akunanda. Okay. He differed. He didn't realize that that's exactly where he differed with God. uNkulunkulu wambona uKayini ewumlindi womfowabo. Uma uKayini akamsiyi umlindi womfowethu, uNkulunkulu wathi that's where you get it wrong. That's why you get it wrong. You are your brother's keeper. You are. You cannot. Now, labantu enzoba ordaina namhlanje, yazi nabasolana, you stingy ordination. Very stingy ordination. I'm sure in my entire ministry, the first time you ordained abantu. Yeah, it's the first time you ordained. I'm very stingy ordination. I'm an amani ordained. Hallelujah. I'm not ordination crazy. I am not actually. Because there are things that are doing. There are things that are doing about 10 mega 5 to ordination. Mama says I will 10 mega 5 to ordination. Mama says ordination. Bible says that's all I wanted. That's why I'm not ordination crazy. Hallelujah. Abantu abaordinary abantu abathanda uKristu ngebandla lakhe. That's more about it. Bathanda uKristu ngebandla lakhe. Abayi uKristu bashiya ibandla lakhe emuva. Abantu abaordinary lapho. Sure. Akusibona abantu abathe noma sibina noNkulunkulu sibekahle abaningi to help. No. Ordena abantu abathi ngihamba nabo bonke. Those are the people who are suitable for ordination. Not just people right with God and don't believe. No. Abathi I'm right with God, but I worry about those who are not right. Those are the people suitable. Hallelujah. Amen. I told about the other day, I worry about souls. Isn't that what we're talking about? With me, I worry about souls. I'm a pastor, I'm called to lead and give more, right? When you can worry about this or not, worry about their sins. Me, I worry about their souls. That's my calling. Me, ngihamba neqhugayo ungizwekayo. Ngifuna abantu abazongisiza. Sizihole iqhuga. Ngifuna abantu abazoba nenhliziyo yangaleze iqhugayo. Hallelujah. Amen. You remember what Jacob said to Esau? Esau makathi asahambe mfowethu. Asahambe sonke. Uthi Jacob umelusi. Jacob umelusi. Uthi no hamba mfowethu. When you fast. Mina ngihamba ney'ngane, ngihamba nezimvu, ngihamba ney'qhugayo. Ngiyothatha isikhathi ukufika. Kusho umelusi. Umelusi akekho worried about arriving faster, but he wants to arrive with everybody. Wants to arrive with everybody. There's a saying, someone who wrote a book watching. If you want to go fast, go alone. Okay. If you want to arrive fast, go alone. But if you want to go further, go together. If you want to go further, go together. That is what I ordain. Ngibekukhambele kwakho ekusizeni ukuthi sihambe sonke. Hallelujah. Uthembeke kangakanani ukuthi sihambe sonke. Sihambe sonke bazalwane. Ngabikho salana. Hallelujah. Umhlanje ngabikho osala. Inkosi,
we forgive. Praise the Lord. Mangithi sanda sonke ngikhuluma ngabantu abafana nokuthi abenza amaphutha mabasele. Yes, Jesus. Uyabizwa? Yes. Ngikhuluma fana nabo. Yes. Ngoba siyakholwa they will be fine. We don't want them perfect. We want them willing because perfection is here. Amen. That's what the church is all about. Otherwise, we will be in the church. Ujesu uthi mabaphenduka nibafundise ukwenza. Noma amagama, it is a class of imperfection. Hallelujah. But in our imperfections, we ordain others. Abanenhliziyo kaThixo balwela imperfect. Be with me here. Are you with me, Mother? Banenhliziyo kaThixo in their imperfection. uDavid bekanenhliziyo kaThixo in his imperfection. But uNkulunkulu wamsebenzisa ngoba wabheka inhliziyo. That's what we ordain. That's what we ordain. That's what faithfulness is all about. Hallelujah. So, ngime phambili ngibalisa. Kodwa Bishop uNkulunkulu ashora labantu bezomodeli abathembekile. Bathembele kuwo wonke. In fact, this is the church of faithful people. Hallelujah. This is the church of faithful people. In fact, they were wearing a model. What? Yeah. No, bonke Bishop amkini semahleza ibandla labantu abathembekile esikhonza nabo lana phezulu. Ngiyakwazi ukudlala ebusuku. Angivuki phansi ebusuku ngivuswe izinto. Kunezinto abazenza ngingazazi ngifind out long after. Bathembekile kunakelelani. Amen. Nakelelani. Into esinqabile ngensuku. Mina bazabona ukunikela nokweshumi. I believe that you cannot stand before God and be proud that you do that. Uma unganake. Okay. Now, Pharisee wama phambi ngiyangena ngenza lokhu lona wathi nakubile because uNkulunkulu ufuna umuntu because masonikela simo weshu right but akuzoya endaweni right uma singanawo umthwalo wabantu lapho kulesanto siyathatha Bishop awutofumnikelo wenyanga yonke ukuthi sinakelele abahlweli. It is the heart that Christ spoke about. uJesu wakhuluma ngaleyo nhliziyo ukuthi abaswele sibanakelele ngoba ivangeli lomoya lishiya umzimba emuva aliphelele. Aphelele. Awushumayeza abantu abalambile unganaki ngokulamba kwabo. Awenzi lokho. That is what we do out of our total offering. Tithe out of all. Abantu abaswele besinayo sonke. Sithela amabroza. Sinikeza amahwele ngaleyo tithe. Hallelujah. Ungabuza noma umzalwane lesontweni ukuthi yenzani imali lesontweni. Ngisho ongekho kuleathi kuzokutshela. Okay. It makes faithfulness possible.
ngiyazi ukuthi umnikelo wami usiza abantu. One pastor once said, uma urani bakhe Springs Town, kumele ubuzo senkulu, what does it mean for me to be here? Uma urani bakhe Springs, kumele ubuzo what does it mean for me to be here? Uma urani bakhe endaweni efana nale kuyona, kumele ubuzo what does it mean for me to be here? Urani bakhe ebantwini abafuna ukubona amandla kaNkulunkulu. Lawo mandla kaNkulunkulu awekho ekubekeni izandla kuphela, asekutheni ngihlangabezane nesidingo. Amandla kaNkulunkulu leyo, that's ministry. Oh, okay. That's what we are here for. We are here for abantu base-Everest. Lesonto leli elabantu base-Everest. Kumanje, I was telling Amanda when we were training a car, my problem ngale sonto lethu ukuthi ligcwele abantu abafika ngemoto, abantu abeza ngenyawo kancane. Ngibenkinga yaleyo nto ngoba ngifuna abantu abeza ngenyawo babe more than us. Only then can we say the church belongs to them. For as long as kufika thina ngemoto omningi, abaningi abavela lapha abancane bawu-4, 5 or 6, I am not happy. Because this land belongs to Everest, this land. We took their land. The church must be about them, not us arrivals. Hallelujah. Yes. I can do Kumera Brega. So all the Obama and the Romantic Corner about day. Abaya Apple was about day. So the Lokana Apostol, Bishop Apostol. The Lokana Nama Elder. The Lokana Nama Babi, the family. There's a season. And the members of the Romania, Bow of Hallelujah. Bow of the official. The Terra Joba Banesa, there's a family.